Sanmalali Malay Yapshe Tumelangi Sanmalali Malay Yapshe Tumelangi Sanibonani molweni abuhleng dumelang sanibingelela futhi nangibela izinto zezasiyami ukuthi nonke niyaphila niphile nje sabonga khulike nawo wonke umuntu ucindezela subscribe sacela namuwa ucindezela khonza bonke ukuqala ukuthi ama-video mabasiwaposta siyabonga hey izinto ziyenzeka kumaskandi ziyenzeka ake siqale lapha uMajoda Mfukazungu uveze ukuthi kahle kahle nje uyinyanya kabi i-lockdown kanye ne-COVID-19 okuyi-coronavirus la khona kade ebhale khona ekhasini lakhe eveza ukuthi ingane nyanya uzomangala ukuthi unyanyelani kodwa akuzwe uthela uyenyanya i-COVID-19 waseveza ebhala kwipost la khona ayifundeka kanjena kwipost yakhe ithi bese kuthiwa ngenze isingle ngicule nge-coronavirus or i-lockdown lento ibe iyangiphuthisela ngethuba lokhu yokhahlela nali ibhola lakwaFakude ngoMay eStable Theatre eThekwini hey ngangizokukhahlela mfana ngeke mina ngitshele abalandeli ukuthi bageze izandla ngoba i-sanitizer ithengwa ngemali nensipho iyimali phobona bebezothenga ngayiphi hayibo uhulumeni angizwa kahle leyo nto ya uveza lapho kuMajoda uthi akayizwa kahle lento yakhe uhulumeni kodwa futhi uyaveza lapha ukuthi yamphuthisela ngokuyoshaya nakho laveze khona ngokuyoshaya ngokuyokhahlela lasho njalo khona kodwa lesombeni sibuka ufake isithombe zakhe kanye nomroza laveze khona ukuthi futhi bomkhathela futhi kahle kahle mawuzokhumbula ke mawuthi uyakhumbula mawuthi ukhumbula kahle ngomhla ka-30 May eBirth Center kwakade vele kunomcimbi owasubekiwe khona okuyi-Maskandi Extra Live la khona uzodlala khona ulive kuthiwa nje khale siginci kuyaculwa kwakebekiwe uMajoda ezobebhekene naye umroza laphana-ke engabangisenzeka ngesizathu sokuthi kwase kwaba khona i-lockdown kanye ne-COVID-19 futhi uMajoda ukuthi uyenyanya lapho-ke kodwa into enyanya kakhulu ngayo unyanya lutho akalitholanga ithuba lokukhahlela umroza lapha eseyiveza indaba ngempela nje kahle kubani oyengahlulwa la maseyibhekene njengoba besho uMajoda wayezokhahlela vele abanye-ke vele basho ukuthi umroza kahle wayezokhahlela la ake nawo ubeka uvo lwakho usho ukuthi cabanga ukuthi ubani oyokhahleleka la kahle ngolive ngoba umroza sinokumbona lapha kwaFacebook unokupost nama-video zakhe la idlala khona ulive sinokumbona futhi uMajoda naye ofaka ulive wakhe ecula kanti futhi siyamazi uMajoda nakuma-live shows nje unokuthi eseshe mayekhe ecula ake usho wena ucabanga ukuthi ubani owayezohlulwa kahle la mazibhekene khathwe zombili
bese sidlule edabeni lesibili. Idaba lesibili luthi ke kahle kahle la kuMaskandi mawuzonaka kahle nje uthi uyobheka kahle ucubungula wonke nje kahle kahle into esidlisela kakhulu noma esingena kakhulu kubantu sekungene kakhulu ukuthi ubani uyinxusa nokunxusa nje ukuba i-ambassador phecelezi ukuba ambassador ye-clothing brand ethize sekungene kakhulu noma uba i-ambassador ye-brand ethize. Sesithola khona inkosi yamagcokama kusiceba umfowabo Dlamini simthola khona yena inxusa la kuphi lale kwaCode sithola imfezi emnyama nawo futhi inxusa la kwaVial clothing lapho khona ke bengamanxusa khona nabanye ngokunjalo njalo futhi naJonathan Dibi noKhuzani kanye noShune Mtekhala kubeka njalo futhi ke manje into esikuyo lana ke igcokama Melisha nalo liyinxusa kuphi kwaDobbs nakubufuthi nale kwakhathi futhi ke into eyenzekayo manje ubese waveza ukuthi u-approach ugcokama Melisha u-approach yini uveze ukuthi u-approach iSpeeds uveze ukuthi u-approach iSpeeds ukuthi ezoba inxusa eKhavela la khona aveze khona ugcokama Melisha ukuthi yena kahle kahle akeze ukuyamukela le offer kodwa ke izathu sokuthi engayamukeli ubese wasiveza futhi nazo sifunde kanjena izathu ukuthi uyiveze kahle kahle la zivezile impela nje sivezile izathu zakhe ngokusho kwakhe lana waziveza uthi Mabhinqa ngifuna niziqhenye la ngokuthi nilandela inkunzi into engangcethezi isidalo ngisho ngiphumela obala ngezingxoxo esengike ngaba nazo nabakwaSpeeds befuna ukuthi ngibe inxusa lesicathulo zabo siqhathwe into eyodwa nabo sonke siyazi ukuthi yimina omele amabhinqa jikelele ikakhulukazi ngangezwe manje angeke ngivume ukubhanqa ngoba mina amandla ami ngiyawathemba nebrand yami ngiyayihlonipha abaqhubeke naye lo papapeni Zulu bayobuya kimi uma sebe serious ngokudayisa umduvo wabo isho njalo ugcokama Melisha lithi bayobuya kimi sebe serious mase befuna ukudayisa umduvo wabo baseveza lapho ukuthi abaqhubeke nopapapeni wabo Zulu mawuzokhumbula ukuthi bani inxusa la kwaKhavela njengamanje uzobheka laphana uthola ukuthi inxusa la kwaKhavela njengamanje likhona uBig Zulu ngisho impela uBig Zulu lo oyengoma yakhe ethi Vumadlozi uyena impela lokho uyena inxusa la kaBrandwood uyena futhi inxusa la kwaKhavela njengamanje isicathulo sakaSpeeds ke leso ke futhi la igcokama Melisha lisho kahle lithi lona angeke libe lapho lase lithi abaqhubeke nopapapeni Zulu ulibeka kanjalo kwenye abantu abaningi bazi bakhomentela ngaphansi bathi besingeke isidingo ukuthi esho njalo ugcokama Melisha ukuthi papapeni Zulu nokuthi embiza upapapeni Big Zulu ke nje enguye nje basho into eningi baphikisana phansi abanye bathi vele usho kahle lana nawe ungabe uvela ubeke nje lapho bese kuba ukuthi nawe sidibana ngokuzayo.